Umdanso ohambisana nesigqi okhombisa injabulo yabadansi. Labadansi abasebancane abaqhamuka ezindaweni ezahlukene eThekwini bakhombise ubuchule bedansa phambi kwababukeli abebegcwele phama etheatre. Bengijabule kakhulu kodwa benginalo uvalo oluncane nje ngoba ngijwayele ukuhlala nabantu abaningi. Emva kokudansa ngizizwa sengathi ngizoba nekusasa eliqhakazile. Mthokozisi Mkhwanazi wakwaMashu ungomunye kwabaphumelele emdansweni ngenxa yeJomba Festival. Lo mdanso oneminyaka engu-26 uthi waqala ukudansa eneminyaka engu-14 kulolu hlelo. Join nami ngibe nje ingxenye yayo lento le, ibukeka inomdlandla, i-interesting, so nga-end up ngijoyina and ngabona i-opportunity engivula amehlo ukuthi hawu, hey, nakho sizokhethwa njengabanye abazoya koZimbabwe benze i-cultural exchange. Abahleli beJomba bathi bakuthakasele kakhulu ukubuyela etheatre. So Jomba is this year 24 years old. It's a contemporary dance festival that is whole. It's the longest running dance festival on the African continent, actually. Londi Khadebe, SABC News, eThekwini.